singakanani ngobekezela noma izitha zami singakanani ngobekezela ngiyobekezela. Sanibonani, ugogo uMseleku lo okhulumayo. Namhlanje ngizokhuluma ngezinto eziningi ezizifo kubantu othola ukuthi azinakeki, kanti akhona amakhambi esiZulu akwaziyo ukuthi azilaphe lezo zinto lezo. Njengokuthi nje hlasimbe uyahamba uthi uye ethoyilethi uthole ukuthi eyi kubuhlungu ngale ndlela kangangokuba ungathi khona into efuna ukuphuma khona. Othola ukuthi nje unalesi sifo ekuthiwa umhlume. Lesi sifo lesi esiwumhlume siyakwazi ukusilapha ngemithi yesiZulu. Khona imithi yesiZulu elapha leso sifo ekuthiwa umhlume. Isikhathi esiningi abanye abantu banaso kodwa abaye bangazi ukuthi bazokwenza njani noma yini le baphethe. Sibuhlungu lesi sifo lesi. Kodwa amakhona amakhambi esiZulu akwaziyo ukuthi asilaphe siphele kuwena makuwukuthi unenkinga yesifo somhlume. Yiloko nje bengithi angifuni ukuthi nginazise kona. Nokuthi-ke kuphela-ke nje eGoli siyatholakala umhla ka-10 ngo-12 bangafika abantu bese kuze kuyoba umgqibelo ngo-6 ekuseni. Siyaqala uma kunenkinga yenethiwekhi sicela abantu bawathape ngoba sivamisile ukuthi ibe nayo inkinga yenethiwekhi-ke bonke abantu bayayazi ikhona nje kulona lonke izwe inkinga yenethiwekhi ngenxa kagesi. Ngicela ukuthi abantu bakwazi ukusi-understand-a bandla basixolele uma kuwukuthi baney'nkinga ukuthi bayasifonela abasitholi. Ngibonge makhosi amakhulu, thokoza.